Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhonsu uginqa njengephuzu umatshitshi komanda. Bathi umfana empandle semncane ontanga bathi dabethi mdala cha bamsukela bathi ingene esihlaza cha. Kuza bathi bezonqamana lo debishes bathi untombi zomdansa njengoba ithi umuhle webhonsu umuhle wematshitshi komanda. So umfowethu yabona mangabe uyinsizwa kubalekile ufunde ukuzimela. Ufunde ukuzenzela izinto. Yabona? Ngoba uyothwala inkinga, uyodlala amantombazane. Yabona? So umuntu kose college noma esenyuvesi noma nje umuntu ozimele njengamanje uyaunderstand ukuthi ngiqonda ukuthini. Kodwa mangabe uyinsizwe sase high school funda ukuzimela, ukuzenzela izinto, ukwazi ukuclean endlini, ukwazi ukayina, ukwazi uzayinela, futhi ukwazi nokupheka. Yabona? Ithi nje mawufika ekhaya, yabona nje mangabe wenza umatric ungakwazi ukuzenza lezo zinto. Mawufika ekhaya ufike ubatshela, ufike utshela uma noma ubaba noma uanti whoever uhlala naye umtshela ukuthi ngicela ngifundise ukupheka. Yabona? Ngoba uyothwala inkinga mangabe usuwedwa usuzimele bengasekho eduze kwakho sekufanele uzenzele izinto. Yabona? So uyodlala amantombazane adlale ngawe ngoba njalo ngaso sonke isikhathi makufanele uclean endlini noma ngabe kufanele upheke kuyodinga ukuthi wenzelwe lo muntu wesifazane. So uyothwala inkinga ke mangabe ukanjalo. Kanti mangabe uzijwayeza manje, yabona nje mina mangizokutshela ngami. Mina ngathi ngiqede high school. Ngathi ngifika le nyuvesi into engangikwazi ukuyipheka yayiyodwa, ngangikwazi ukupheka uphuthu. Yabona? Ishebo angakwazi ukusipheka. Kodwa nje uphuthu kuphela ngoba ilona engangilifundile ukuthi liphekwa kanjani. Yabona? Ishebo cha ngangakwazi ukusipheka. So unginamba ke ngabhekana nayo. Ngathi ngifika le ngangihlala nezinye insizwa nje sasibathathu. Kwakuyiroom enkulu esasihlala kuyona. Imbhedi yayimthathu. Hayi sivumelaneke nalezi insizwa ukuthi okay ukudla siyakuhlanganisa sipheka ndawonye. Of which into engafanele nje uvumele ungayenzi. Ungabe ukuhlanganisa ukudla oziphekela wedwa. Yabo avoid inkinga. Ayivumelana nalezi insizwa ukuthi hayi sizopheka ndawonye. Okay. Liyafika ke igama lami lokuthi ngipheka hayi ngilipheke kahle uphuthu ngiqede ngilibeke eceleni uvuthiwe lo right. Sekufika isikhathi sokuthi ngipheke ngangiqala ngiqa ukupheka isishebo ngalela la. Hayi ngipheka inyama nje ngizoyifaka namazambane. Hayi ngiyaqoba ngiseshisa amafutha ngiyaqoba anyanisi green pepper ngiyafaka. Hayi kuyahlohloza impela kumnandi nje uyezwa ukuthi hayi iphunga la ngifake neraja hayi kube njaya. Hayi income lenye insizwe cha uyalishaya ibhodo ebona ngoba ngisaqoba ezwa nephunga. Angincoma hayi nami ngizwe ukuthi hayi shuthi ngenza kahle. Hawu ngiyifake ke inyama dudlu namazambane. Hayi ngifaka amanzi ayakanani amanzi wona ngivale kanjalo. Hayi gcaphe. Bese siyafika isikhathi la khona sekufanele ngenze njani? Ngifake isobho. Lelo sobho ke kwakuyileli leNorox. Hayi esikhundleni sokulela isobho ngiqale ngilifaka amanzi. Hayi mina ngilithathe vu phezulu. Ngovuze ngilivala ibhodo. Hayi ngithe ngithi ngiyezwa selithula ibhodo alisagqaphe. Hayi ngithi mangithi ngiyochecka mangithi ngiyalivula ibhodo seliqine lithenqi lisibhakela liyadubula ukubona mangabe upheka iParish lo lithi lidubula phezulu kanjalo naleso shebo sasenze njalo sasidubula. Hayi ngivele ngikhipha ngilibeke eceleni ngithi hayi sekuvuthiwe. Hayi kuyaphakwa umuntu uyasiphakela siphaka. Hayi ngithi ngiyayibona lensizwa yona ke futhi ayingcoba ithi hayi futhi alishaya ibhodo ngicathi yakhe isipuni esisodwa. Ngathi ngiyambona uloku eshaya iplate ngesipuni kanje qenqe. Wathi suke bengitshela ethi yabona mfowethu awukwazi ukupheka. Yini lento oyiphekile le? Yabona isobho la khona lalingavuthiwe. Yabona laliqinile liqhumuzela. Yabona? Kwakukubi ngendlela eyisimanga. So kwaze kwaphoqa lapho ukuthi ngenze njani ngihambe ngothenga izinto akudliwa isinko ngilale kudliwa isinko. Mina ke ngakudla ngoba kakuphekwe yimina lo engase ngiphakile ngakudla ngaqeda kodwa laba abafethu abawu2 abazange beke ukudla beyidle lona bavele bakuchitha. Sakuchitha ukudla kwamosheka kanjalo geza amabhodwe kwalala kudliwa isinko. Indaba ungakwazi ukupheka. Yabona? So ngafunda kanzima kona kwakubhlungu phela. Kodwa ngafunda lapho nge-experience nangokuzikhandla nje ubuze kubantu ukuthi wenza kanjani bangichazela. Kuyimanje hayi ngiyakwazi ukupheka ngisenankinga nokupheka.
ngiyalishaya nje ibhodwe impela ngilishaya impela hayi ngiyakutshela yabo ngoba ngingazikhandla ngabuza so sengithi ke kuwena ingakho ngikutshela kusamanje ukuthi izinto ezikanje zijwayeze kusanesikhathi yabona ungazi ubhekane nenkinga la uyakhona uthwala inkinga ezifana nalezo awukwazi ukupheka awukwazi ukulina endlini mina into engishaya kakhulu ukuthi ekhaya kwakunamantombazane maningi so indaba yokuthi ngibe sekishini ngipheke cha kwakuyiwona mina umsebenzi wami kwakuba isegcekeni nasengadini mafanele ngishanele ibala noma ngiklina ingadi noma ngiyatshala yonke leyo nto yayibheka mina uyabona so into zamabhodwe nani zazingangithinta ngashayeka kanjalo sengithi angikuthiphisele nawe ukuze ungazitholi ususenkingeni efana neyami ngoba lokuphekelayo kini noma usisi wakho noma uma wakho noma ubani lohlala naye u-anti uyobe ngekho mhla usuqedile high school usule emazweni yabona ayindingeke kuze kukusize lo uphile ezitolo ngokuthi uthenga ukudla uyaphela ephaketheni mawuzothenga nje kanjalo uyaphela ke ephaketheni so ngiyathemba uzokwenza kahle mfowethu uzikhandle ngokuthi bekufundise uthi uyaphuma nje usuvuthiwe usu-strong uyakwazi izinto ukuzenzela uyakwazi ukuzimela awudingi umuntu wesifazane ukuthi akwenzele yabona uyakwazi ukuzenzela yonke into ngoba wafunda kusanesikhathi yabona bengithi angikuxwayise lapho nje akukho okuningi